ingakho kuthiwa zingabekwa izandla anga-anointwa anga-ordainwa umuntu oyinovice osanda kukholwa. Niyamlimaza lowo muntu, senimthathe nambeka phezulu engaqualify ama-characteristics and qualities. Usahlushwa inhliziyo encane, udidwa i-gift, ucabanga ukuthi usekhulile, ugifted, akekho matured. Uzoxakwe lapha phezulu. Ningasheshi nibeke izandla ningakamsebenzi mdisciple. Discipleship is all about calling people from the world through evangelism. Masebela nibahlalise phansi through the teachings of the word. Bese niyaba deploy with your guidance, niba deploy by exercise into abayifundisiwe. Based on the teachings of the word, as later ngisho order the operation of the gift. Chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. Angisho ukuthi vula. Kona la siya khona kubalekile lephathe ozoyifunda manje. 1 Corinthians chapter 12 ikhuluma ngomzimba kaKristu. Guess what? Onamalungu ngokwahlukahlukana kwawo. Khona ama systems in place here. And now the body is running itself because kumiswa ama systems. So nomzimba kaKristu njengoba unamalungu kwahlukahlukana, it's for the purpose yokuthi uzakhe. It's for a purpose ukuthi bowukhanya nasezweni. Ngoba the main role yebandla is to win the world. Konke okunye kuyalandela. The equipping of the saints is for the work of ministry. Number one is the winning of souls, because we're the light of the world and the salt of the earth. Ibandla vision include ukuwinwa kwemphefumulo, glory to Jesus, nokufundiswa kukhuliswa sebesindisiwe. Lelo bandla liyarefresheka. Lelo bandla lirefreshwa kungenwa kwemphefumulo, lijabulisa izulu ngemphefumulo esindiswayo. Usekhona la endlini? Awuqedela. Umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe aqedela emihle. Ukupheleliselwa kuyafana nalapha chapter 4 verse 11. He gave some apostle, prophet. Those are the offices that equip the saints for the work of the ministry. So masifundisa sisuke sifundisa umfundisi ongumfundi manje ozoba umfundisi kusasa. Hebrews chapter 5 la 50 kuthiwa ukuba kuya ngesikhathi enakholwa ngaso bekumele uba by now seniyafundisa senengane ezincelisayo. Kodwa nisadinga ubisi, nisadinga iziqalelo zezifundiso, nisadinga ugrade R spiritual. Uthi uPaulos kuleli bandla laseKorinte, ake ngibuye la, chapter 12 uphethe iziphiwo, uphethe amalungu omzimba neziphiwo zawo lawo malungu okwahlukahlukana kwawo. Chapter 13 uphethe the base yok-operator kweziphiwo zikamoya ukuze zakhe ibandla, which is love. And kubekwe nama characteristics of love atholakalayo kuma Galatians chapter 5:23. And ahlukaniswe in 3 categories lama fruit of the spirit awu-9. Ningilalele bazalwane? In actual fact ungasho futhi ukuthi it's one fruit with 8 characteristics. 8 is the number of new beginnings, new life. And uzathu uPaulos ke manje kimi ukukholwa nokwethemba nothando. These 3 are very important empilweni yakho njengomzalwane. Usethi but the greatest of the 3 is love.
even though it is impossible to please God without faith, but love is greater than faith. Because mawufunda lapha kuma-Galatians chapter, I think chapter 5 again, kuthiwa ukukholwa kusebenza ngothando. You can't tell me ukuthi you are operating with faith hating umzalwane. You can't tell me ukuthi operator izipho zakho ngefaith kodwa ubu unegrudge, ube ne-unforgiveness. Uthando umthetho wokuqala nikhona abazalwane? Yeah, and umthetho wakhona wesibili uthi wokuqala kuthiwa thanda uNkulunkulu, owesibili thanda umakhelwane. Kuthiwa once ubambe lo mthetho wothando, umthetho wonke nabaprofeti nikhona abazalwane upheleliswe kulo mthetho emibili. Why? Because if I love you, there's no need for me ukuthi ngitshele ukuthi I must be patient with you. Because love is patient. If I have the law of love, there's no need for me to tell you ngikuncenga ukuthi forgive. Even to believe scriptures, one of the characteristics of love, lithi iBhayibheli uthando lukholwa izinto zonke. Meaning likholwa ukusho. And kulivela kwenye indawo seluNkulunkulu. God is love. Kusho ukuthi uthando is more than a feeling. It's a fruit. It's the characteristics. Hallelujah. It's a way of life. It's a quality of a leader, of a servant. Kufuneka ukhule othandweni. Ukhule kulwazini uthando ukuze uye ukugcwala konke kaNkulunkulu. Ukhule kulwazini uthando because that is the way yokukhula othandweni. Lithi iBhayibheli mawubonakala uthando uzothanda nomuntu ongakuthandi, isayini ukuthi uzelwe uNkulunkulu. Uthando lulungisa ngisho ilokuzana imotive njoba ngishumayela nje njoba ngiqala ibandla nje akeliqalelanga ukuthi ngiharveste kulo. 1 2 3 hey mabe ngakhipha ishumi nje 1 2 3 4 umuntu angamakahle. Uthando luyayikhuza yonke lonto. Uma sekuhlola imisebenzi nje abangcwele kuzoke kuhlolwe nangemotive yokushumayela. Kunabantu aba very good ekushumayeleni kodwa bashumayela uJesu ngombango. iBhayibheli say so. Bamshumayela uJesu in competition. Bafunda ivesi ukushaya umzalwane. Ngoba solivula lelo thubo. Hallelujah. Mase kukuhle kuMoya Ngcwele ukuthi masinenkonzo ekanje especially on Sunday kube khona ukuthi nje kwenze ubring and share. Mawunesambulo sukume. Kodwa ngenxa ye-age yebandla kusabalekile ukuthi mawune propheto noma nesambulo uzokutshela uMoya Ngcwele iya kwi leadership. Bazosibona bona ngomoya wami kubo. Ngoba kwenzeka umoya kaKristu kwi-leader ungakhuluma izinto ezifana nomoya kaKristu kumzalwane. Kunezinto ezikhulunywa umoya kimi angazisho kuwe ngenxa yeposition enguye. Manje ungakulinga ucabanga ukuthi wena njengoba usebenza kwaMlungu siyalingana when it comes to umsebenzi kaNkulunkulu ngoba mina ngi24 hours kulento. Ngashiya ngisho emsebenzini ukuze ngifocus ezwini nasemthandazweni. Manje ungakulinga ucabanga ukuthi siyalingana ngalondlela. Uapproach noma kanjani. Lo muntu uthi senihlukele ngisho noma sinemhlangano ne-leadership nginomuntu engiphinde ngiyohlangana naye owakhuluma nami ungekho. Uthi qala ngo-2013 awazi ukuthi wayithina manje. Usekhona? Sesiyavala. Okwamanje. Sizoyibuyela. Obana bathi ayibuyelwe lento enje.
because now kubalulekile ukuthi ma uNkulunkulu ezokwethembela ibandla lakhe ube isitsha esosetshenziswa. uNkulunkulu abeke iziphiwo zakhe kuwe ezosiza ibandla. Ngithe kuwe uChapter 12 ukhuluma ngani? Ngifuna ubone niyalalela yini. Umzimba kaKristu namalungu omzimba kithi neziphiwo zalowo malungu. Isandla siyaphatha, unyawo luyahamba, iziphiwo zifana. Kodwa it is the same spirit. Now le allegory yalokho igazi. Igazi elibomvu ngiyalithola esandleni, mangithi ngiyonyaweni kuphuma same blood. Because it's one heart that is pumping blood to the whole body. So this blood is shared by all members of the body. So mangabe sekukhulunywa ngeziphiwo zamalungu emzimbeni kaKristu kuthiwa by the same spirit. You can say by the same blood of the body of Christ. Lo moya ngcwele okuprofetisayo lapha yimi lo engisebenza kwawo mangifundisa. Ingakho noma ungekho isiprofeto awuhambi naso kodwa siyasala ngoba umnikazi waso ukhona. Ngeke kuma izinto ngoba ungekho wena oprofetayo. Khona uzovuka aprofeti. Because ukuhambe wena kodwa uhambanga nomnikazi weziphiwo. Hayi. Ngisekhona bazalwane? Yeah, and kubalulekile ukuthi kubalulekile ukuthi uma umuntu kaNkulunkulu wenze sure ukuthi ukuze usize akufanele umuntu umsize usizakele wena. Ungazama ukusiza kanti awukasizakala. Kuthiwa uma umzalwane ehlela isehlo nina bangaba kwaMoya kusho ukuthi akuyi nombani. Mbuyiseni onjalo, nimbuyise ngomoya omnene. Kunabantu sometimes angisho ukuthi la kodwa kuba nabantu ukuthi mangena imphefumulo emisha noma kungena umuntu owake wawa manje uzoyibuyisela ube novalo lwendodana endala ela ekhaya. Engeze ukujabulela ukubuya kwendodana encane. Uba novalo mangabe lo mzalwane emi nalowo muntu ngoba uyazi ngeke asabuye enkozweni. Asikubhasobheke lokho kungenzeki la ngoba uzoshaya uNkulunkulu. Kuthi uma ukhubekisa laba abancane sengathi ngathathwa intambo iboshele etsheni uyophosa olwandle. Yenza sure ukuthi awusona isandla sika Sathane. Ensekaningi ke suela ku-2013 simbona uNkulunkulu ezenzela umsebenzi wakhe singashongo lutho thina. Ngoba uthinta abantu abahlala enhlizweni kaNkulunkulu nabanika izinto zikaNkulunkulu nabasizwe ngothando lukaNkulunkulu nabafelwa esiphambanweni uNkulunkulu wangena endlekweni wena uvela ungene wenze noma kanjani. Your days are numbered. Lithi iBhayibheli nje odiliza ithempeli meaning the body of Jesus Christ. Umphefumulo wakhe uzokwenziwa njalo. Nisekhona la? Ungafuna ukususa ugongolo esweni lomunye kanti likhona lo muntu ozama umsusa nawe ubona kwena uthi bekufuneka iqale wena ususe lelo lwakho. uJesu masehamba uPaulos masehamba eEfeso ubiza umhlangano we-leadership uthi kubo ziqapheleni nina qala bese niqaphela nomhlambi. Indaba yakho mayiqale kuwe personal nala uhlala khona nala usebenza khona before uzoveza iministry yakho ebandleni akube right kuwe kuqala. Before uqaphela umhlambi qala ngawe qala. Ngoba kungenzeka ukuthi wenze izinto zongathi awuvukela umhlambi kodwa wena awuzivikelile wena. Niyayizwa yini? Uyabathandazela abazalwane kodwa awuzithandazeli wena. uJesu mayiqala nje evula umthandazo evula umlomo ethandaza kuJohn 17 uqale ngaye. Weza ngabafundi. Wagcina ngabazokholwa uma abafundi beshumayela. Ma uthandaza before uthandazela abantu zithandazele. Awunikhona abazalwane? Yeah.
before tshela abantu ukuthi uSathane hlasela kanje tshela wena qala ukuthi umpasobho ujwayele uqhamuka ngale ndlela khona uzobatshela ngento ophila ngayo mawuthi abantu ababekezele kufanele uyicheck ukuthi wena unjani wena and mawusindiswa kunezinto zokuqala ozenzayo ezilingene nelevel yokusindiswa kwakho one of them onoJesu alisho ukuthi okhulile unobufakazi before umvangeli waziwayo tshela abantu ukuthi wenzeni uJesu empilweni yakho noma ungakalazi ivesi kodwa yakwazi ukubatshela uzani nibone ungitshele konke ngaba kuyena uMesiya na ngoba awukwazi ukuthula uthola into enje don't wait kuze kuphele 3 years before utshela abantu ukuthi hayi bamahlaba wathi akungasiqali ngoba seyingane no mawunendodana unobufakazi uyaqala ke ngoba khonto ozosinqoba ngalo igazi nangezwi lobufakazi content zakalayo even kuwe spiritual and psychological even emzimbeni mawubhizi uyidlulisele abantwini lento noma ungakalazi ivesi noma bekubuza ukuthi ithola kaphi lento no into engiyazi usho njengempumputhe ukuthi nje ngiyanizwa nikhuluma into eningi nithi uJesu unjani mina engikwazi ukunye yazi into ibenye uze ungadideki bengingaboni manje sengiyabona that is the testimony enginayo engizotshela abantu ngayo owesifazane waya kanye eSamaria wabuya nabantu inqwaba on the first day asindiswe ngayo now ufuna kuyibuze wena ukuthi njengoba una 5 years usindisiwe bangaka abaduzuzekayo ngisho uqala sewuqala entweni eziphezulu sewumprofeti emkhulu owaziwayo ebandleni ungaqalanga ube ufakazi qala uPhilip watho ngemfundiso zabapostoli noStefano babahlala ezinyaweni zabapostoli belalela imfundiso bakhethwa njengamadikoni glory to Jesus bakhethwa njengamadikoni ngoba babe qualify all the qualifications babe nazo nikhona bazalwane yeah ngoba kufanele sichaze nalo ukuthi umunye umsebenzi wedikoni singachazela amadikoni kuphela silichazele nebandla ukuze libe ufakazi ngenkonzo yenziwa amadikoni nama-elder for sure babefakaza ngoJesu ngoba amabandla amaningi eJerusalem ngesikhathi abapostoli beshumayela befundisa eJerusalem ngesikhathi kufika uSawula echuchisa ibandla bethi sabazalwane bebaleka lithi iBhayibheli laba babebaleka babehamba beshumayela kwaze kwaqaleka amabandla eqalwa ama-congregants lapha kuma-cell group sifuna kuvela ama-preaching points i-CKC la eThekwini nje ibe nama-branch awu-22 kuze kube kwama-elder khona lapha usekhona la endlini yeah ubusuyamonithwa ngoba manje njengoba usebenza nje iphathi yokufunda njengoba usebenza nje iphathi ngoba kwaJesu ecollege la kwaJesu kwenziwa ama theories and practicals ingakho lithi iBhayibheli nibafundise ukugcina kusho ukuapply into oyifundisiwe yabo njengoba ngikhuluma kanjena nje hamba uapply okuapplyekayo obona ukuthi lokhu ufuna ngikwenze lokhu kuyangihlomisa lokho kodwa lokhu kungichallenge ekutheni mangiphile impilo ethile glory to Jesus mawenze njalo kusho ukuthi umfundi alright kodwa mawuzwa kuphela ungenzi kusho ukuthi uyazikhohliswa wena ugcina ngobusiseka nje kodwa ushintshi sesiyathandaza ukuze umuntu kaNkulunkulu iyiphi le ndaba esisayifunda manje ikhona ukuze umuntu kaNkulunkulu abe well finished for good works ngoba nala ekutsheleni abantu ngoJesu iyadingeka itraining awunikhona noma sebesindisiwe ngesandla sakho iyadingeka izinto zokuqala ufuna ukubatshele zona ukuthi nansi into ubachazele ngalento enzeke kubo ukuthi lento ekuthiwa ukusindiswa inje umthetho wayo ubatshele futhi what is expected of him uma kufuneke ahlale emthandazweni makufuneka afunde iBhayibheli mayifuneka akhuthalele ukukhonza uzisho zonke lento ezingama basics esemanzi esathambile umthente glory to Jesus ugotshwa kuthiwa yini egotshwa usemanzi yebo ngoba manje waqina esesihlahla esinesiqu singeke samjika
mqale manje makukhulunywa ngento semnike mqale esanda kusindiswa ukuthi ke yona indlela umchazela ukuthi ukunikela awumthiphi uNkulunkulu awumenzela ifavor uNkulunkulu uzenzela wena ifavor mawunikela it's part of worship ukunikela uyitoli ke exactly njengoba iBhayibheli lisho usekhona la endlini then izoba nalonto yokuthi ngiyambonga uNkulunkulu nami sengikhulisile usenze ogogo nomkhulu bakamoya nase nimbuka kabi njengoba ngabantwana kithi zalani kuze sibe ogogo babo spiritually sibo mukhona ugogo spiritually glory to Jesus. Ngicela simike izinyawo bazalwane asiminike izinyawo chapter 12 kuchazwe iziphiwo zikamoya namalungu emzimbeni kaKristu sonke thina esindisiwe singamagatsha omvini singamalungu omzimba ezamagatsha ezamalungu omzimba siveza kubonakala iziphiwo zethu ezamagatsha omvini kubonakala izithelo njengoba izithelo zo9 neziphiwo neziphiwo zo9 noma zikhona ezinye ezisupporta lezi zo9 ku chapter 13 kuvezwa lapho ukuthi mase operate iziphiwo zikamoya zifike zi-operate phezu kwebase yothando funeke zi-operate ngothando iziphiwo noma uyaprofeta kwenze out of love khona uzokwakha ngeministry yakho ngoba ukuthiwa ukwazi kuyaphakamisa kwenza ube uphakame ukwazi sometimes yabo but uthando luyakha yeso so uma igift negift izosebenza ngothando izokwakha lo gift ebandleni chapter 14 njengoba lama chapters elandelana uphethe iorder yokuoperate kweziphiwo zikamoya ukuze ngabe khona isiphithiphithi ngoba base bedecide eKorinte ileadership yakhona ukuthi le ndaba yezilimi siyayivala nendaba yabaprofeti siyayivala ngoba idala isiphithiphithi ebandleni wathi uPaulos ngicela ningakuvimbi ukuprofeta nokukhuluma ngezilimi ngoba kwasekuphithizela manje into eyenza ukuthi kuze kusebenze kahle kulakhe ibandla ngoba lithi iBhayibheli konke makwenziwe verse 26 ukuze kwakhiwe ibandla konke makwenziwe ukuze kwakhiwe ibandla ayise konke ngoba ne-gift of prophecy uba nje isikhathi besivuma ngoba na kufanele siyibuke sinichazele zona sichaze nomsebenzi wazo nikhona nonke abazalwane ukuthi ukuprofeta what is the purpose yokuprofeta ebandleni what is the difference between a word of knowledge and prophecy when it comes to the gift of prophecy onke amanye ama-gift ma-operator kuyathuleka nje kodwa ama-operator le ye-prophecy kuthiwa abahleli phansi mabahlole igift kuphela kwegift ethi mayi-operator kuthiwa hlolani-ke njengoba eprofeta nje ukuthi uhambe ezwini noma uphume eceleni angithi khona abakhethelwa amakoti la ngesiprofetho hayi nkosi yami no kunabantu abakhetha awumakoti bakukhethela umakoti bathi umoya uthi nangu umfazi wakho that's very dangerous uthi umkhethayo athi umoya wrong lo muntu omkhethile hlukanani noma senishadile ngoba lo muntu uNkulunkulu akamkhethile washada umuntu wrong divorceani nohambe nisinda bekuzofika nalo yabo abantu abahamba ngomoya bafika sebefuna ukusebenza bengakayihogeli ivision yebandla
Sebethi uNkulunkulu uhambe ngithuma engifake emabandleni engithuma nala ngize lana nje ngithunywe uNkulunkulu ube ngasitsheli ngani thina esiphethe ibandla ukuthi uyeza. No, ayihambi kanjalo. Ayihambi kanjalo. Ngeke ngibe umuyisi webandla ngibe blind ukuthi khona into ozayo. Uzongitshela uNkulunkulu ukuthi khona into ozayo. Uzumamukele njengoba esho nguPawulos mayikhuluma la ku chapter 16 ethi ebandleni elithile kuzosibanibani ngicela nimsupport. Nothi uthazisho yena nje avela aqhamuke nje aqhamuke asenze ngathi uthobile athi uNkulunkulu ngiphathisa into enkulu kakhulu leli bandla ngeke liye ndawo uma ngabe hayi angeke kade sibona uyabona into sinso 1966 kade bona ngoba beza sebethi uNkulunkulu uthe engashongo bathi uMoya uthe engashongo unganyakazi ungadideki yima kwiposition ungesabi ngeke akumanipulate ungavumi ngithi kuwe qina isibindi ungavumi intimidate ukuthi mangwayezi nje ngisho uzofa uzoshayiswa imoto angeke ngishayise nilaleleni ya azasho omunye mhlambe athi uyabona njengoba ungayithatha ngalento uMoya angithuma yona leli bandla lizofa ungethuswa once witchcraft once ube intimidated to the spirit say intimidation that is not the spirit of God. There's the difference between the intimidation and the fear of the Lord. Yeah? By God's grace, I'm here. Ukuthi ngenze show ukuthi ngiwatchman yaleli bandla. Into engena kufanele ngiyipass off. Into yakho mawubona ukuthi iyesinda nawe mayifika kuwe iyitshe icommunicate ungavela uyithathe uyifake ebandleni communicate ne leadership uthi hayibo nangu uNkulunkulu ethi ake niyibone bobaba nihlole futhi ungasho ukuthi mayingashiwongo uthi manje ngeke ngiphinde ngiprofete kuleli bandla yazi iprofeto zami abazamukeli ya ingakho bengazamukeli ezakho angithi yabona ya thina sifuna ezika Jehova asifune ezomuntu ezinomlomo ngoba nabathi siyakuzwa uMoya be careful now akudlalwa manje. I'm warning you like Jesus did to his disciples. Mabembuza ukuthi what will be the sign of your coming wathi niqaphele ningadukiswa umuntu engakasho ukuthi kuzokwenzekani mayisezobuya wathi nje into yokuqala kufanele niqaphele ngoba kuzo Kristu abathile abazothi I'm Christ kuze abathile abazoba prophet bamanga nabafundisi bamanga nabaprofeti bamanga kugcwela amanga all over aphuma ku TV akhokhelwa and wenza show Satan ngoba uSatan uliqile wenza show ukuthi benze imanga khona uzoduka njengoba ukhethiwe nje busu uyalahleka ngenxa uNkulunkulu akashongo ukuthi uzobabona ngokuphilisa uthe nizobabona ke izithelo akenza philisa prophet bese niyambheka ukuthi uhamba kanjani bese niyambheka ukuthi unayo humility ne-meekness unayo self control unayo yini haleluya into emfuza uKristu ukuhamba kwakhe zinjani enyawo lapha phansi lento ayenzayo nalento ayikhulumayo iya corresponda inenyawo mase khanjwa sengasaprofetwa uhamba kanjani ngoba nabathi thank you Jesus thank you Holy Spirit yes ngifuna sibone ngokuzayo sibone ngisho ama levels okukhula before uNkulunkulu akwethembela into enkulu. Level 1 it's a natural person umuntu ongasinisiwe. Level 2 usesinisiwe kodwa useyingane enkosini is a carnal Christian carnal
usemncane usanda kusindiswa. Level 3 umuntu osekhulile ospiritual akekho kanali ke lo ospiritual lo usindisiwe but he is still full of himself. Once akhule spiritual he is full of the Holy Spirit. Lithi iBhayibheli abapostoli bebeshumayela begcwele umoya ongcwele. Ebese lithi iBhayibheli gcwaliswana ngomoya ongcwele bese niyathobelana ngokumesaba uNkulunkulu. Mawugcwele yashintsha icharacter. Yabona? Uthobela ngisho umkakho, uxolisa ngisho umkakho, utshela umzalwane ukuthi angilalanga, umoya ongcwele uyangisola, angikhulumanga kahle. You are full of the Holy Spirit. You are led by the Holy Spirit. You are a son of God. Malibonge igama lenkosi. Lapha John chapter 2 ukhuluma lapho ukuthi ngiyanilobela nina abantwana, ngiyaparaphrase, ngiyanilobela nina insizwa, ngiyanilobela nina boyise. Those are also spiritual levels zabasindisiwe. Bantwana abantu abasanda kusindiswa, zinsizwa ngabantu asebesindisiwe kodwa abashisekela uNkulunkulu kodwa bangakafiki kwi-maturity, bamshisekela uNkulunkulu banamandla futhi. Bamnqobile uSathane kodwa basesemtsizweni. Ukusakwaziwa yibo bashumayela bafakaze ezitimele bafakaza ngoJesu bamnqoba uSathane. But okumnandi kunelevel abazofinyelela kuwo mabethembeka kanje. Ngiyanibhalela naniboyise. Kuyezwakala bazalwane? Yeah, ilevel yokugcina ke leyo. So these are levels of maturity. Okubalekile ukuthi uzibambe njengomntwana kaNkulunkulu before uNkulunkulu akwethembele into enkulu ngoba manje ibandla lingena kwi-move kaNkulunkulu. Sekufanele senze sure ukuthi sonke sine appetite sondokulangazelela. Lithi iBhayibheli sibalingise abathe ngokholwa nokubekezela badla ifa lezethembiso. Sibalingise, glory to Jesus. Singajatshuliswa ilevel esikuyo sihleli kuyo singanyakazi. Asinyuke from glory to glory. Glory to Jesus. We must have that great grace. Hallelujah. Empilweni zethu ukuze uNkulunkulu progress ngathi aye phambili ngathi. So cela mamathabisilemahlaba eza phambili kube yilona lo wathi Moya Ongcwele ngiyabonga izexwayiso zakho izifundiso zakho nokuchallenge kwakho njoba Moya Ongcwele ekhulume ngoba buZulu. Hallelujah. Kwavela ukuthi that's where God wants us now. Glory to Jesus. We are the church that must experience the move of God, the power of God, the glory of God. Kwazokabekwa iglory ne-anointing. Glory to Jesus. Kwabekwa iglory ne-anointing. Ngoba glory is the anointing in a higher level because Jesus says the Spirit of the Lord is upon me and has anointed me. Glory to Jesus. There is an anointing ekwenza uqhubeke wenza imisebenzi yamandla noma ungasahambi kahle. Glory to Jesus. But the glory cannot allow you ukuthi wenza imisebenzi yamandla kanti awusekho right. Glory to Jesus. Ibalekile lento ye relationship noNkulunkulu kodwa kubalekile futhi uba ne fellowship noNkulunkulu ube ne intimacy noNkulunkulu ujwayelane noNkulunkulu uhlale noNkulunkulu spend time with God, interact with God. Glory to Jesus. Hearing from God. Glory to Jesus. This will help you, this will strengthen you. You will stand, hallelujah, tall. Nangalskati has challenging esiphila kuso kulezi insuku zanamhlanje where there are false apostles, false teachers, false prophets. There are many doctrines of devils that are out there. Hallelujah. Doctrines of Jezebel. Nkosi yami uNkulunkulu akasize sibe khali kwezikamoya ama senses ethu spiritually abe khali. Hallelujah. Sibe ne faith stubborn, faith is strong, faith and patience, faith that refuses to give up egameni kaJesu Kristu. Sigcina ukukholwa glory kuze kufike usuku lokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Akube lona lothi Moya Ongcwele konke okushilo ngikwamkele ngigcinele kona ungikhumbuze. Hallelujah. Izexwayiso zakho hallelujah ziyayisebenza impilo yami. My life will never be the same again. Thank you, Jesus.